Azongidakela la nini. Isek. Raza. Oza, uphinde uzofaka la no, ziphipha lo no. Kasha happy mode. Sha wena man. Kajima, makama. Athi vaterkane. Angizele nje into eningi kuyona. Ngihlele ibhayidi lami. Ngizobhunyela imoto yami lapha ngamanzi. Angizele into eziningi. Ngifuna nje amabhakede awu2. Ngiqale ngibhunyele. Azongidakela la nini. Isek. Manje izopaka lapha yini yabona nje. Yabona nje Nkosi Thela lecina malume. Yochelele ngade ngalento encane nje. Okay. Bophe. Raza. Amanzi amahale la bazokhuluma. Akakho zothi. Azosidalela la bayokhele ngibhake. Wash clean ngamanzi amahhala. Mshana yami. Shaya. Hola bro. Hey. You cannot park the car there. Ngomagano bafeta man ndani magano mpe. Magano bafeta. Aso magano. Sizu magano, aso sizu magano. Siza lapha mshana ngicela niva. Woza mshana. So Woza uphinde uzofaka la no, ziphiva lo no. Ya, ziyakazelo zovalo boy. Fanele uyakaze nezivalo mfethu. Afaka ivalo ngeke. Sekwele woza no, sekwele la. Naso. Woza ze, nasi scoop sakho ze. Woza ze. Sho mshana. Ngeke yasinde le umbambisa la mshana ngeke. Singana sibamba. Woza no. Sho. Ayike. Kodile manje. Woza ze. Mshana. Sungibambele mshana. Correct boy.
That's all. This is what I want, man. Vele abangani bakho kade bekotela le moto. Nakubiza usiphe. Yasho Mark. Sini. Washo mshanami. Washo boy. Ngotan motyam. Namasha amafunana ngasekhaya. Buwa phela ubani yona phela. Hayi bona lomtshita phela. Ubusaba lomtshita phela. Ekabe. Ufika le Waterkan. Hey, suka lapha. Shanga empama into ahlanya yini oyena umalume wena mina malume Sasibizi manje masuka le. Mshana ngebe ukuthi kakhulu lapha menilungu hey Busisithatha kancane ke. menilungu lapha mshana menilungu wena lapha bekubona lapha Ngithe ngihlaba ezo5 zonke. Kome zo 5 boy menilungu Ngisa ka edani inkomo kuthi wafa. kuphi ngathi ngiyahlanya yini ngathi mina ekhanda kashe sihamba imoto shesha wena manje Ați băiat cap. Mă capă, bine, doar-mi dau capa bani, bine. N-ai mine, mă, dar mă cam mă cam